Dokotela lona uMshayi Wrzitha zikhali. Baningi abantu bayandazi, abantu baningi, abantu bayangilandela, baningi abantu bayandazi. Ndikula ndawo yase-Eastern Cape eQonce etolofiyeni opposite uMasingada kude kufuphi neDimbaza. Dokotela ke lona wesintu, ugqirha wesintu, ugqirha womphakathi, ugqirha wabantu, inyangi yesintu, uMshayi wabashayi. Ngithi-ke abantu abadala make ngiveze lokhu, noma make ngiphawule, noma make ngicebise, noma ake ndenze ingcebiso ebantwini. Esekuthinini ngiyabonga ngama-comment, ngiyabonga nge-likes, ngiyabonga nge-subscribe, ngiyabonga futhi nange-viewers. Kodwa lithi elami bantu, mawufuna ukubuza noma mawufuna ukwazi lonto ijulile, noma ngisebenza kanjani, noma inkomo yami ithini mase ndikuncedile, mina ngithi angeke nikwazi ukuphendula kimedi. Yebo akukho kubi ukubuza wena kuma-comment, yebo akukho kubi ukubhala kuma-comment, kodwa akona kukubi ukuthi ubuze iprice kwimedi, ngifonele lapho khona ngenza ukunikeza khona. Masawufuna ukuthi into ethile ngiyakhona uyenza, fona. Masawufuna ukuthi into ejulileyo uyayifuna, fona. Masawusithi ufuna isigubhu, fona. Masawusithi ufuna yini, fona. Nalapho asigqibe efonini, kodwa la sigqiba khona nci usesigodlweni. Hayi-ke make ngipapayise ngithi hashtag ayikho inkomo yobuthongo, ungahlali unengxaki. Emva kamva idliwa zisasigweba. Bye bye.